Ushonile umsakazi nomsunguli wama-Crown Gospel Awards uZanele Mbokazi Nkambule. Kushone umsakazi woKhozi FM nomsunguli wama-Crown Gospel Awards uZanele Mbokazi Nkambule. Umyeni wakhe uMbhishobhi Mpendulo Nkambule umemezele ukushona kwakhe esitatimendeni asikhiphe namhlanje ekuseni emsakazweni uKhozi FM. Ushone entathakusa namhlanje esibhedlela iParklands eGoli. Ekuqaleni konyaka kuvele ukuthi uMbokazi Nkambule unomdlavuza wamaphaphu. Ngemuva kokuphumela obala kwezindaba zokutholakala kwakhe, uMbokazi Nkambule usichaze njengesikhathi esinzima kunazo zonke empilweni yakhe. Ebhale ezinkundleni zokuxhumana, umndeni wakhe uzwakalise ukubonga ngoxhaso abaluthole ngesikhathi egula, wacela nemfihlo ngesikhathi besosizini. Khona manjalo, bekulokhu kugqolozeleka ezinkundleni zokuxhumana. Ukhunjulwe ngokuzinikela okungantengantengi, intshisekelo nothando lokuthuthukisa abanye. Ube neminyaka engu-52 ubudala ngesikhathi eshona, futhi waqashelwa impumelelo yakhe njengosomabhizinisi. Siyithimba lezindaba kwi-Inkanyezi TV, sicela ukudluliswa amazwi enduduzo emndenini nakwi-South Africa yonke. Sithi alwehlanga lungehlanga. Lezi zindaba ukuzifundelwa uNothi kaMaphumulo. Stay connected, stay informed.